Hi there, sanibonani, molweni. Welcome to this channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate it. Kubeka Mayeni no Macele. Kune family yaka Mabaso yasemsini. Le family banesithembu, kunesithembu isithembu. Nababona kodwa lapha yakuthanda nesithembu ku women in polygamy. Kwaba nento eyavela yazi uMayeni hayi shem wayeqinisile uMacele ethi unento nje yokungicikaci. Mina ngiyihlekela ngoba ngiyithatha serious indaba zasemzumbe ngiyithatha nje yabo lezi zitori esasilalela ku Khosi FM ngiyithatha kanjalo kukuthi phela lapha ku TV kunabantu esibabonayo esaziyo vele ukuthi umndeni wasemzumbe kodwa basidlalela isitori sesithembu. So mabehlangene laphayana kwakuyi-Hhayi ntontoni kukhulunywa ke into zomshado. Kwaba nephuzu lokuthi umamkhulu iposition yakhe injani yahlonishwa uMacele ke ezumamkhulu wakaMseleko. Waba nokuthi nje mina ngumamkhulu angizikhathazi nje ngokuthi ubaba ukuphi ubaba kabuyanga umamkhulu akayikhathazi ngaleyo nto. Yo, Mayeni, niyamazi uMayeni mayisetshekisa ikhanda ifoni ayiphethe ngesandla. Wathi uMayeni hayi phela kungenzeka ukuthi ukhohliwe ukubuya. uMakhumalo wazama ukuzibamba yabo nje ngoba ngihleka noMakhumalo wahleka-ke uMayeni mayiqeda ukusho leyo nto ukuthi umamkhulu uzohlala engamlindi ethi akazikhathazi kanti ukhohliwe ukubuya. Ngacabanga ukuthi khona kuyenzeka kodwa ekhohlwe maku-Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Hayi bo. Wasethi uMayeni lapha njalo ngenza i-example mhlampe nje eye kaMakhumalo wakhohlwa ukubuya ngambona umamkhulu ukuthi akayithandi-ke lento. Kwaphinda kwabuya okunye kwaba ukuthi umamkhulu uyahlonishwa kubeka la etafuleni ukuthi-ke unumber 2 or number 3 uyatshela ukuthi maye efika ekhaya afike ahloniphe umamkhulu. Hayi Mayeni wathi hayi mpembu wazi mina ngitshelwanga no Mayeni noMacele bayangibulala Nkosi yami. Wathi uMayeni mina ngitshelwanga-ke mpembu mhlampe-ke shuthi wayemnikeza nje clarity yokuthi le yakhe iposition ayicaciswanga yimi njengoMayeni ukuthi-ke njengoba ngiza nje kumamkhulu 1 2 no 3 kufanele ngimenze mamkhulu. Wathi umamkhulu kuyasekhuluma eceleni laphaya esitulweni esebheke thina. Wathi umamkhulu hayi phela vele uMayeni mina akangilandeli vele uMayeni unumber 3 ngangiyeke-ke ngisuke mina ngiyokhuluma noMayeni khona uMasawuli masuka khona uMayeni ngathi mamkhulu kwakumele uyinqabe le ya number 2 ngoba uyakukhomela leya sisi uyachoma masetshekisa ikhanda phansi nefoni ethi mbhemu ubona ukuthi into ayishoyo iyahlala nje iyazwakala ukuthi uthini kahle ngoba wathi hayi mamkhulu awathi mbhemu mina ngitshelwanga. Wathi mamkhulu kwavele ngeke phela ngoba unumber 3 kwakukhona unumber 2 nami ngeke ngigijime-ke ngiyokhuluma noMayeni. Hayi zindala zombili wayekusho khona ukuthi wathatha iy'nkunzi ey'mbili wayifaka esibayeni esisodwa okusho ukuthi-ke uyodila naleyo nto. Manje senixabanela ukuthi uMayeni noMacele baphendulana kabi abaphendulani kodwa kabi bebhekene. Yikho nje ukuthi siyayidinga yabo itafula likaMayeni noMacele bobabili ke benikwe ithuba lokuthi awubhodle sisi isho ukuthi yini kahle ngoba uMacele uzosho ukuthi le eyakho Mayeni siyayizwa ukuthi kwakuno 1997 kodwa-ke lo ye 2001 ujike zonke izinto. Lokho-ke nje ayikukho into ongakwenza ngayo.
Mase ngoMayeni eyangena-ke nge-lucky side ethi usuya 2000 no-2001 ujike zonke izinto. Awumboni ukuthi akanalo iqiniso lobaba ungazi inhlobo. Sesiyozwa ukuthi iphelelaphi-ke indaba, mhlampe makuginqa amatafula, mhlampe makuthiwa-ke ayivalwe-ke lento engasashutha, kuvalwe engasashutha, ngoba asiyazi le ephakathi kwabo. Kodwa futhi uma bebobabili bayahloniphana. Iba khona leyo nhlonipho nje ekhona phakathi kwabo ukuthi hey, ngiyakubona noMacele athi ngiyakubona ngiyayi-understand futhi i-pain yakho, noMayeni ethi ngiyayi-understand because i-experience kaMacele noMayeni cishe ifane kancane. Ngelinye ilanga ngiyakuchazela lokhu ukuthi ngikuthathelaphi, ngakubonaphi, khathi ngibona leya show. Okwamanje nje ngikhumbula ukunihhemela and akuvuma ukuthi ngenze lama-video aku-YouTube. Isikhathi siyabaleka no-Eskom-ke u-against lento esizama ukuthi siyayenza ngo-YouTube. Ngaphandle kwalokho-ke ngiyabonga i-support angiqede. Thank you so much ngokungisapotha ngizibhedela, ningisapotha ngiziyemela. Ngelinye ilanga ngiyaba serious uma kumele ukuthi ngikhuluma indaba e-serious. Ngelinye ilanga ngiyaninethela i-motivation ephuma kosaziwayo. Ngikwenzelani lokhu because enye into ezokhulunywa umuntu omthandayo uzoyizwa. Omunye uyayidinga leyo message ngalolo suku. Kungenzeka abanye beyizwe i-message kanti ayifuni bona. Abanye beyizwe ibasebenzele ngalelo langa. Kodwa kubalulekile ukuthi i-message mase uyizwile yenza umyakazo. Ngoba noma i-motivation ungayithola kubantu abawu-100, uma unganyakazi ngokwakho uthathe i-step esiya phambili uyohlala nje namazwi akhayo ebe maningi. Ngibonga ithuba guys, ngiyabonga kakhulu nge-support.